Guys, laze lanyakaza izwe kulomculi kaMaskandi usenkingeni kangaka. Njengoba uGantshen ededele statement ekuseni wathi utrack 18 lona ngilunge nginje ngike ngathola iVN ivoice note lapho omunye wabaculi abadumile ngenxa yabalandeli enxenxa abalandeli ukuthi abagijime beyogxeka i-album yami ku-social media ukuze kuphazamiseke ukuphusheka komsebenzi wami omusha. Angisiyena umuntu odalwe nempi futhi angiziboni ngiyitreater empumelelweni yabafowethu. Ngiyacela ningangifaka empini zomculo ngilaye ngikhona ngenxa yengoma eclean kusho uGantshen engenza kwethu. Waqhubeka wathi izingoma zami zihamba kahle kakhulu, zihamba kahle impela ku-YouTube. Angiyena umuntu ovame ukugila imanga ku-YouTube, kodwa u-YouTube uyena okhokhela mina, not the other way around. U-YouTube wona okhokhela mina, kushuthi yena akawukhokheli u-YouTube. You understand? Ngisabonisana nabafowethu engisebenzisana nabo ukuthi ngiyidedele yini le voice note. Angithandi nokho ukwenza lokhu kodwa ngiphoqwa isimo. Ngeke uyivimbe imizwa yomuntu uma i-connect nengoma emnandi. Iy'ngoma zami zihamba kahle impela ku-YouTube. Kosha uDecember next year. Utrack 1 uku-12 million. Angijahe ndawo. Amazwi kaGantshen hayi lanyakaza kizwe. Khuzani ngoba uze wathi lapha neyichanga izula le-VN yazi maye ngaphumi ngashaya u9 million sometime. Waphinda waveza futhi ukhuzani lapha kunomuntu obuzile wathi khuluma phela Gantshen ugama wakho yini? Wathi nje uGantshen cha siwuye. Abantu basola umuntu oyedwa njengamanje basola umthandeni igcoka melisha ukuthi ngampela kushuthi uyena. Njengoba bethena uGantshen mangabe sichaza istatement sakhe wathi kunomculi omunye wabaculi odumile enxenxa abalandeli ukuthi abagijime beyogxeka i-album yami ku-social media kuze kuphazamiseke ukuphusheka komsebenzi wami omusha. So kulabaculi abadumile abantu basuggeste kulezi impisi ezimbili-ke okukhuzani nomthandeni. Njengoba uGantshen eseveza ukuthi cha akusiwuye ukhuzani, kushuthi sekusobala ukuthi cha kungenzeka ukuthi igcoka melisha. Abantu abaningi bebesasolela lapho ingane zawethu kushubile. Njengoba uGantshen egcine esekhipha ipost-ke enjengamanje official statement ngo-18 o'clock ngo-6 ntambama kushuthi thina sizothola istatement esichaza kabanzi ukuthi ngampela ubani noma kwenzakaleni. Asazi-ke noma mhlawumbe iqhawe selihambela oncenga eceleni noma kwenzakaleni. Kodwa nje kwi-album kaGantshen ikhona ingoma egconayo futhi elinye lamaqhawe ukuthi noma engaphumelanga obala kodwa ikhona ingoma egconayo lapha ethi awukhuza iqhawe lakho bathi thuthile ingoma. Uyabo? Ya kodwa-ke bafethu senobona nani ukuthi ngampela kukhulunywa ngobani. Mina nawe sihlala e-comment section sisuggest nje okwamanje sisalinde u6 o'clock ukuthi ngampela wena usola bani futhi why umsola lo omsola. Hlangana phana e-comment section ungakhohlwa ukulike nje show ukuthi uyasubscribe.